my loves, let's just unpack on Nancy Indaba that have been going on social media since Friday the 14th. Hayibo, nangu udokotela, uDr. Celiwe Dada, uza graduate in front of umuntu ongekho right, or ngithi uza graduate ebhizi umuntu ongekho right, uzu-disown kini for umuntu wena umbona lo muntu lo. Ngoba izinto ezikaso also we can tell you ukuthi myeke lo as friends and family, myeke lo akekho right in lokuzitshela ukuthi uyakuhlukumeza ini. But I mean, when awusathi one day I'm tired, azakushiye after buying him 2 cars. Hawu ngeke guys, kuningi. And you know what's nice about this case, just as much as the case is not nice, is the fact that she's the one who tells us on TikTok ukuthi hey nangumuntu wangiqala ngisafunda uthathe ngisho iseneni yakhe Dr. Celiwe Dada, nalo dada lo mina at first I thought it was a Xhosa surname. It turns out li Nigerian kade limhlukumeza umuntu obsessed ozonda ne-tattoo in one leg ye-Mercedes because obsessed nge-Mercedes, but you've never really had a proper job. And enye into ade siyikhuluma kazi ukuthi ama-Nigerian ukuze kuthiwa ayasebenza, hayibo ngeke. Yazi nalabantu abahamba ngey'thuthuthu obabonayo abalisa ukudla endlini, labo bantu lawa ama-Congolese, abanye base-Uganda, i-most yabo futhi abako-Ivory Coast, i-most actually yabo abase-Ivory Coast that I've seen at McDonald's there, laba abadophana nokudla endlini. Omunye osebenza e-Checkers engimaziyo wase-Congo, ngeke ubabone besebenza lapha. Abafuni ukusebenza nalabeza ngoba befuna ukuthi bashade nawe bezokwazi ukuthi babe yiyo yonke into and take over stuff here in South Africa. Bakanje uke baza kuthiwa mhlawumbe usebenza e-office or usebenza somewhere, ngeke. Instead hamba uyobabuka lapha eRandburg, bame emgwaqeni and scream. Ngeke ube nomsindo futhi njengama-Nigerian, ngeke. Noma usuthanda ilabo abantu abakwazi nje ukukhulumela phansi, they scream bebekhuluma. Have you heard them cry ke? Yekela ukukhuluma. Oh, but too much. Let's get to the ndaba ke. Usisi ke ahamba esikoleni wenza medicine. Esasesikoleni kahlangana no brothers lo eNigerian. Azashade uze ube udokotela Dr. Dada. Why? Ufike nini lapha? Sho lo muntu sebamdisowna kubo. Bathi hayibo kuninzi kuze ngento yodwa. Uyena kosayikhulumela manje ku social media ukuthi lona bengihlukumeze ngishaya ngamthengela imoto. Mina ngingenayo, ngeke guys, ngeke. It will never happen. Ngamthengela imoto yokuqala, driver wathi nje ufuna iMercedes akayifuna futhi enye imoto. Mina was surprised ukuthi baningane ezo-3. I was like hayibo sisi, wafika nini lapho khona sekuthiwa in love? Kelinye ilanga ngeke guys khona sekuthiwa love is blind. Wasuka lapho usisi waze bathi at 4th year waba pregnant, waqhubeka kodwa ne-medicine waze waqeda, waze wagraduate, waba uDr. Dada, isibongo sikabani? Sikabhuti lo ongekho right. Thube emdonsa-ke ubhuti, emenza izinto, emgibela, emshaya, emenza all sorts of things. Yezwa indaba ungahambi then. Mina that's just my thing. Ngo-2025 nango-2024 uhlala uthi ihlalele iy'ngane, uyihlalele ukuthi zenze ini iy'ngane ngoba uqobile iy'ngane zakho wahambi elifini. This other friend of mine was just saying ukuthi uqala futhi nazo lezo ngane zizalwa yithina. That's just my thing. So uqobile ingane uhambi. That's all guys. Kona kubuhlungu, I don't want to lie. Futhi lesi story bese ngenza ngiphenduke empedeni. I couldn't. I was just like, what kind of a story is this? And uyambona uDr. Dada Nkosami uceliwe ukuthi usasemncane. Kunini edlala nangomuntu? Ungayiboni nawe into ehlalela ungazuza. In your own country. Ngeke. Graduator. Nini ubrothers wathi mina ngifuna imoto nje. Bathi angazi besebenza an hour from where they stayed. Uza uhamba-ke ubhuti wakho ngemoto le athengelwe yona lapho ayosebenza as a barber. Ngoba yileyo nto vele abadume ngabo, bengenayo i-laundromat
banesitolo sokwenza inwele and benze ezinye izinto on top of lapho. Yabona lapho phakathi kuleso sitolo khona ezinye izinto engeke ngisazisho ey'shushumbiswayo. Hhayi usisitazi wamthengela lowo muntu. Lowo muntu azange zilaste apparently, right? It was a write-off, that car. Yaphela phe. Qi. Nini usefuna enye futhi ubrothers imoto. Awudelanga wena. Ile write-off ye-Mercedes ufuna enye futhi i-Mercedes awusebenzi wedwa. Hhayi wamthengela uceliwe enye imoto. Leyo moto ke installment sakhona was 23,000 rands. But wena unayo leyo moto uthengela omunye umuntu who doesn't really bring anything la endlini with 3 children. I must still pay for i-rent yakho. I must still ungishaye. I must bo kuningi guys, kuningi, we go through too much. But okunye guys yazi ukuthi ungaphuma uphele ubaleke kakhulu. Mina ngaze ngasho ngathi futhi ububaleka uzuye kwenye i-country ukuthi umuntu angaphinda kubona. Baleke kakhulu ungabheki nasemuva. So that you're in another state. So that ungaphinde ungenze next elifini. Hayi ke yaqhubeka ke indaba. The story of enganekwane phela. On top of leyo ke amthengele yona le Mercedes le. Umshile futhi usisters. Ngobani le moto lena ibisi too much, installment was just too way much. And guys, we've been saying doctors don't make a lot of money anymore. Mina futhi I put it like that ngoba ngithi anymore ngoba most of them don't even have surgeries. Basebenza ey'bhedlela. How much can do you earn if you're gonna be paying installment? It's got 23,000. I know, must say for a car that you don't even drive. But if it's ubeshathi ngeke uyi-drive. Ngeke ube nenhlukumezo njengalabantu. Ngibazi kahle mina. This is why mina wesikhathi mangihambela ngiyiwokhela ku North Riding ngihambela. Bebeqala mangimemeza lo mhlobo oseNigeria vele ngithi yey ngihlanyeli mina ngibizi. Mangimemezi don't not your girl mina. Khamba ungimemeza emgwaqeni please. Ngibafuna ngabi. Iqhubeke ke indaba. Bafika ke abantu bayi-repossess ke imoto kangithi phela ayisakhokhela installment, we can't afford it. The installments are too much. So we had to let it go imoto. Adinwe ubhuti elahlele phansi. But athi uceliwe, there's nothing I can do bra. But somshi so ahamba ubrothers. For a car guys you cannot. Kade ngifuthi ungishaya ungenza nezinto ungidush. Honestly, uphinde on top of that uphinde ungishiye. Bathi nini ubonakalisa hambe nge-BMW ngithenge uthole omunye uceliwe number 2 ngeke. And banje bafika ngebhantshi kwakho nawo uphuvuma uhlale na bhantshi like lilodwa. Ngeke guys khona sekuthiwa ngifuna i-PIPI. Hayi kanje ngeke. Never. Ibhlungu into kaceliwe. I couldn't. Awumboni ukuthi ngithatha isikhathi eside kanjani ukuthi ngisenze lesi story. It took me the whole of yesterday afternoon. Manje it's 6 o'clock in the morning. I'm just like, come on, ngeke. She doesn't deserve this. I'm just praying ukuthi uyaziqoqa abe right nengane zakhe aqale phansi elifini. Hey, she's gonna be fine, eh? Kuthiwa nakuba kunini bemkhuza. Bese uhlukane nalo dodi. What is the problem? Umfunani lo? Uyinyona le. Ukubona kuthiwa kunini bemtshela usisters. Shame. Be in love. Engezwana nokuthi ukhuluma ngani. Mina I'm happy ukuthi she's the one who's now talking, and I just feel ukuthi the fact that she is the one who's telling us izinto zika Mr. Dada. Ngihappy ukuthi going forward uzohila makulokho hamba isikhathi. Kuba sengathi sikazi simazi Mr. Dada. Mhlambe in 2, 3, 4 years time. Kuba sengathi we've never met him. Just nje ngoba phela you know how life is. So bese simbone inganeni. How crazy. Uthi nabo ubuso ba Mr. Dada. Like uyibona yona. Guys ngiyibeka lapha indaba kaceliwe sengathi angaba right Nkosi yami Celiwe. Thank you so much guys for your support. I appreciate you. Ngithanda over.